Athi nginikhombise kahle. Yeah, sokasisi. Hhayi-ke into ezenziwa lapha ezinye ziyabhimba shona le Hayi wena, usakhumbulani? Omunye angazi ukuthi uphuza utshwala phela mina ngikaze ngibone into enjeyana. Kwakushiwo kodwa ukuthi silungisele before sihamba hhayi izinto Kunjani esezenziwa. mantombazane? Siyaphila. Hayi siyaphila. Bengisacela ukukhuluma nalo sisi kancane nje. Nako okushisa. Hayi. Ngiyacela nje umzuzwana. Wethu basesanika isikhathi. Ngathi ngidlule ngidlule. Dina nje kushisa manje. Ntokazi bengisacela ukukhuluma nawe. Eyibo. Inyoni ufuna ukukhuluma nami nje. Uyanuka nokunuka nelanga lashisa ngazi noma uzwa yini. Eyi. Ey, akusakhathalelile ukunuka kwami kodwa igama ngubhekile. Ukuhlala usebenkosi. Hayi ngiyajabula ukukwazi. Bengisacela ukukhuluma nawe nje umzuzwana ngeke ngibe. Ukhuluma nami eyi hayi namhlanje ngijahile nje. Ngiyacela ntokazi. Angithe hayi namhlanje. Hayi. Ukomzuzwana nje. Ngithe angifuni. Ngiyacela, Engwazi ngicela. Sothandweni la ngibona ngehla nyuka ngifuna wena ngibona wena wedwa. Oh, sawubona sisi. Hello, sawubona njani? Awu kahle cale kancane nje. Red God. Awu, intokazi enhle kangaka nje iyaphi ngempela endaweni angashisa kanje? Ngesitoro nje futhi ngijahile kanjani yazi. Oh, ngiyabuzwa ke. Nakhu sengikhohlwa ukuzazisa bo. Igama lami nguSanele. Ngihlala khona kuyo le ndawo nguthisha ngapha eMpumelelo High. Uthisha wena? Ya nguthisha indaba. Hayi, lutho. Oh, ngokuhlalisa benkosi igama. Hlalisa benkosi. Besacela ngiphi inamba yakho? Anginayo ifoni. Nkosi yami, intombazane enhle kangaka inafoni. Okay, manje ke phela hlalisa benkosi yazi ngiyakuthanda. Angazi noma sengisheshe ngaphuthuma. Washesha bona uhamba uthanda abantu nje uqala nokubabona. Cha ukuthi nje njengoba ngisho nje ukuthi ngiqeda kufika kule ndawo and kubo bonke sengike ngababona. Ayikho intombazane esengike ngayithanda ngale ndlela engikuthande ngayo. Yazi ukuthini? Bonke abahlazi bekusho lokho iculo nje sengijwayele. Wena kungathi uhluke ngani mhlambe kubo? As I've said. Ayi. Ukhuluma isiZulu. Ayi kabi. Kahle Buhle. Mina sengibe lone isikhathi eside. And nje ukufika kwami le ndawo akekho umuntu engihlekisana naye. So manje ke kungakuhle ukuthi ngingaba uwena umuntu engingahlekisana naye. Naloko nje futhi usanda kungitshela kona manje into ekade kwasabe ngitshela yona ayikho intsha style nje kimi. Kodwa ke kuhlalisa kwenkosi ngiyathembisa ngizokunakekela ngikuphathe kahle ngeke uzusele lutho. Yabona nje naloko ngitshela kona manje kudala kwasabe ngitshela kukho kusha kumina. Kuhle. Awukhohle labafana bala abanika intuthu yabo. Mina ngikhona and ngizokuphatha kahle kunakekela. Oh, asenze kanje. Yabo makuthi ke uqinisile ngayo yonke lento oyishoyo. Kuzomela ukuthi uhambe uyongicela lapha ekhaya ngoba mina lo ngizalwe ebukhosini. And izinto kumele zenziwe ngendlela yakhona ehlukile, ngendlela yokuthi kuyahlonipha isiko. So uma ukuthi ke wena umisela ngayo yonke lento ongithembisa yona in kuzomela ukuthi uhambe uyongicela kubaba. Uma ukuthi lokho kuyakuhlula vele ukhohlwe ke nje yini. Kwanzima ke lokho kodwa ke ngiyathembisa futhi ngiyaqinisekisa sokuthi ngoba ngiyakudinga empilweni yami ngizofika nje ekhaya kini nginankinga. Hayi kungakuhle ke nalokho. Ngoba ke ngathi uye esitoro ngicela ukusele sengikuthengela nje udrink. Ayikho inkinga. Ba, oh siphela udrink la. Yaphela ba. Oh angiphela udrink wakho la ngaleyo mali namakhekhe ungabuyisi ishintshe. Yeah. Hayi nami ngayimuphi udrink ngithi ngisho njalo. Yeah. Okay. Yavana namakhekhe lapha. I-draw town nazo. Ya ungiphe nje i-draw ezimbili. Ya amakhekhe ayi-2 lapha. Ushintshe ungawubuyisi. Hayi thatha konke le drink. Siyabonga mfana. Yeah. Indlondlo enophapha ekhaya. Bayede. Kunjalo-ke Ngunezi, kunjalo impela Gcwabe Ndabezitha wami. Manje-ke awusho-ke wena kaYihlandla, ubuhleli ukuthi-ke sizokwenza njani ngalela langa elikhulu phela ilanga langoMgqibelo. Sigweje mfana wami. Engafuna nje ukuthi ungenzele kona njengamanje ukuthi uphume uhlabe umkhosi ubazise abantu kanye nezinduna zonke ukuthi usuku lami lokuzalwa lungoMgqibelo. Ndabezitha. Hhayi wena kaYihlandla ngizokwenza njalo njengobusho ngeke ngilenze iphutha. Bayede. Hhayi usungakhululeka Sigweje. Gcwabe. Ndabezitha Khabazela kaMavovo. Wena kaYihlandla. Ndabezitha wa. Dudu ntombazana, zala abantu ziye ebantwini. Nongenabhasikidi uyangena emakethe, kanti nongenankomo uyayidla inyama. Awusuka nini madoda? Kanti wena futhi, eyi. Ewu, ungadinwa ntokazi. Empeleni lana angizile ngokuzovusa imizwa kepha ngize lana ngokuzovusa umuzi kamkhulu. Yabona konke nje lokho ungitshela kona angikugqizi qakala nje mina eyi, anginawo nje sidlala inhlansi uthando lwakho eyi. Ntokazi, engingakusho nje kuwena ukuthi uNkulunkulu wayidala kabi lento ukuthi unembeza ungakwazi ukuyikhulumela kanye nenhliziyo kepha wasuthumela umlomo ukuthi ukhulume. Yabona-ke uma ukuthi-ke ngayo yonke le nto oyishoyo uqinisile khona okomele ukwenze. Hawu, noma ngayini ntokazi, noma ngayini. Mina ngizalwa ebukhosini. Manje-ke izinto zenziwa ngendlela ehlukile ekhaya nawe uyakwazi kahle kamhlophe lokho. So ngokusasa lokho okusayo komele ukuthi uhambe lapha ekhaya uyongicela kubaba. Hayi, khululeka kulubala lokho ntokazi. Mina ngikhona and ngizokuphatha kahle mina-ke ngihlala khona kuyo le ndawo ngumthisha ngapha empumelelo siyami ntombazane ehle kangaka. Hawu mngani, wasuka nje wazohlala la. Kwenze njani? uNkulunkulu wayidala kahle ukuthi Hayibo Buhle. Ucabangani kangaka? Hayibo, yazi mfethu ile ndaba yalaba abafana mfethu ade bengishela bawu-two hayibo eish. Manje Yazi nje manje uzwenza njani bakho usumtshelile? Hayibo lutho angikamtsheli lapho abafana ngivele ngathi nje befike khona kusasa. Hey, hayi uyamangaza ntombi. Kanjani? Unquma usuku ubaba kungamtshelile. Hayibo ngingamqala ngaphi-ke mina ubaba ngimtshele ngithini nje ngoba uyamazi nawe ukuthi unolaka kabi. Kodwa ke nje ntombi, okumele ukwazi ukuthi ubaba kumele umtshele, nakanjani kumele umtshele. Heyi bona kufani kumele ngizame ukukhuluma naye-ke ngizozama. Mangabe usuqedile la bengithi asiphume noma siye noma singajika la. Eduzane yabo. Heyi alright awuthi ngithande sengiqedela vele Cha sekuyaphela. vele si right la sambe. Hawu hayi cha. Indlondlo enophapha ekhaya. Bayede. Khabazela. Khabazela kaMafongo. Gcwabe. Ndabezitha. Wena kayihlanga. Nkosi yami. Bayede Ndabezitha. Ndabezitha. Ubuhlaluse benkosi ubefisa ukuthi abe nezwi nawe. Hayi, akunankinga Sigweje ndoda yamadoda. Awumlandi ubuye naye. Ndabezitha. Bayede. Khabazela, Khabazela kaMavongo. Ndabezitha. Nkosi yami. Bayede. Hayi, kulungile Sigweje ndoda yamadoda, sungashiyi. Khabazela. Gcwabe. Baba, khona bengisathanda ukuthi ngisikhulume nawe. Hayi, akunankinga ndodakazi, ungakhuluma nje ukhululeke. Eh, ukuthi lana baba bekunensizwa embili efuna ukungena othandweni nami. Manje baba ngase ngibona ukuthi ngenze njengoba wawushilo ukuthi uma ngabe kukhona isinqumo ekumele ngisithathe, kumele ngiqale ngikhulume nawe kuqala. Imihlolo. Wenhlalusi, angithi ngakuchazela kahle ukuthi lokhu uzokwenza uma ngabe usukhulile. Usunesibindi usuka la usuka khona, uzongitshela ukuthi ubona iy'nsizwa. Mina kuwena bengisabona ingane, kodwa namanje usongitshela ukuthi ubona iy'nsizwa. Yabona mhlalusi uma ungazi uzothinda kimi, phum endlini yami. Ngithe phuma mani! Imihlolo. Ndabezitha bayethe. Gcwabe. Wena kayihlandla. Bayethe Nkosi yami. Ngunezi Nkosi yami angiqondile ukuthi mhlambe ngikhombise ukwedelela noma ngigxambukele lapho ekungangeni khona. Kodwa ke wena kayihlandla ngibona ukuthi lokhu kade kuzokhulunywa ubuhlaluse benkosi lana kuwe. Uke ukubheke ngelinye iso Ndabezitha njengoba phela nawe uyabona ukuthi ubuhlaluse benkosi akaseyona ingane futhi useyihloniphile iy'yalo zakho nemiyalo yala ekhaya. Manje bengithi mina Ngunezi kufanele ukumnike ithuba yena uBuhlaluse njengendodakazi yakho okuyiyona yodwa ukuthi naye angene emathandweni njengabo bonke abantu Ndabezitha bakwazi ukuthi iy'nsizwa zimkhethe akwazi ukuthola indawo lapho azokwendela khona Ndabezitha bayede. Uyabona Sgweje ndoda yamadoda, ubuhlalu sebenkosi njengoba nawe wazi ukuthi uyena yedwa kumina. Kepha-ke mangabe ne sesuka le la esuka khona ezongitshela ukuthi sebona abafana, lokho mina kungenza ukuthi ngibe nolaka ngoba uyena yedwa indodakazi enginayo. Kodwa-ke Sgweje, le ndaba le ngisazoyidlela amathambo engqondo, ngisazolala ngiphenduke. Kulungile ndoda yamadoda ungakhululeka. Sgweje! Sgweje! Khabazela kamavovo. Gcwaba. Mumbo omhlophe okhanya amasesiswini. Ndabezitha. Nkosi yami bayede. Sgweje mfana wami. Yabona sengilale ngaphenduka. Ngahlala kahle phansi ngayicabanga lento. Ngifuna sibonisane-ke sobabili ndoda ngale ndaba kandodakazi ubuhlaliswe benkosi. Ngunezi, mina ngokubuka kwami bekuyoba ngcono wena kaYihlandla ukuthi njengoba eshilo ukuthi zimbili lezi nsizwa zize lezi nsizwa lapha kuwe ubize zize lapha kuwe zizokutshela ukuthi ikahle kahle zifunani endodakazini yakho futhi zizoyenzelani indodakazi yakho bese kuyobe sekuba kuyeke ubuhlaluse benkosi ukuthi yiphi insizwa abona ukuthi iyona yona emfanele. Wayihlaba esikhonkosini Sigweje mfana wami. Into engikuthandela yona iyodwa, ingoba la emqondweni uchithile. Into engifuna ungenzele yona-ke njengamanje kusuka manje ukuba uphume uhambe uye kundodakazi ufike umdlusele lo mlayezo umtshene ukuthi ngithe lezi nsizwa ngiyazidinga la zombili ngoba vele le nsizwa kuthiwa zimbili zifike la kimi zizongitshela ukuthi kwindodakazi yami zifunani futhi zingitshela ukuthi ngabe yini lengaka eziyibone kwindodakazi yami zenze ngokosiko. Khabazela kamavovo. Hayi ndoda yamadoda usungakhululeka. Wena kayihlandla bayede Ndabezitha. Gcwaba. Khabazela kamavovo. Ndodakazi, ngethembe ukuthi ujabule kakhulu njengoba namhlanje kuwusuku lwakho olukhulu kangaka futhi obe sekunesikhathi eside ulindele. Ndodakazi-ke njengobaba wakho namhlanje kuwena ngizoshayela isipili sokugcina esithi ndodakazi njengoba sihamba nawe wena uyahamba uye emzini lapho-ke ndodakazi uyofike uzikhombise khona ukuthi lapha ekhaya ukhuliswe kanjani. Angithandi-ke ndodakazi ukuthi uye lapha ngebhodwe eliconsayo kwazise phela uyazi ukuthi la ekhaya sikhule sidla imbuya ngothi. Engifiswe kodwa ndodakazi ukuthi ukufake ekhanda lakho ukuthi uthando nenjabulo ikona okubalulekile akukho okunye ndodakazi. Angabe ngisapholisa amaseko-ke ake ngikukhombise-ke ndodakazi nasi isipho engikuthengele sona engifisa ukuthi lesipho lesi. Usibambe, usigcine kuhle kwekhali zamantunga. Baba ngiyabonga. Ndodakazi ngifisa nje wazi ukuthi ngiyakuthanda kakhulu. Uqhubeke nje ndodakazi ukhule njalo. Umhloniphe umnyeni wakho njengoba nawe uzihlonipha wena. Hey, wemntanami kusekhaya lana. Ye kusekhaya lana. Eleka. Hey, noma ngabe izinhle zodaka. Hey, noma ngabe izinhle zodaka. Hey, wemntanami kusekhaya lana. Kusekhaya. Ye kusekhaya lana. Kusekhaya. Eleka. Bawushongo njalo. Awuyapho ngaphethe sibhamu. Bawushongo njalo. Awuyapho uzolala pha. Wemgundlo bawushongo njalo. Awuyapho ngaphethe sibhamu. Bawushongo njalo. Awuyapho uzolala pha. Amagama akonsizwa mabi. Bawuthi kuyobanjani? Akonsizwa wathanda. Bawuthi kuyobanjani? Wabaleka. Impi yakho mathandukula sizintombi thina. Bawuthi kuyobanjani? Akonsizwa Bawuthi kuyobanjani? Bawuthi kuyobanjani? Impi yakho mathandukula sizintombi thina. Bawuthi kuyobanjani? Balelisa wemntanami, akulindi labasemzini. Balelisa wemntanami, akulindi labasemzini. Balelisa wemntanami, akulindi labasemzini. Balelisa mntanami, akulindi labasemzini. Bayede! Bayede. Bayede! Bayede. Wena wendlovu! Wena wendlovu. Ndabezitha! Ndabezitha. Bayede! Wena wendlovu! Mkhize! Khabazela kaMavovo! Gcwabe! Gcwabe kayiHlandla! Bayede Ndabezitha! Uyabuza uNdabezitha uthi ngabe nina nonke enigcwele lapha ngabe nize ngempi yini noma ngabe sekukhona amacala esiwenzile? Uthi khulumani njengamanje ukuthi ngabe nize ngani lapha ngaphakathi emagcekeni akoGcwabe. Ndabezitha Bayede. Khulumani madoda, ngabe nize ngani? Ndabezitha, Khize Khabazela. Thina singoNtshangase, oBiyela, oMgozi. Sithe lana njengoba sizela ekhaya asizile ngempi. Kopa size ngale mbali eqhakazile la ekhaya. Sithe masibona le mbali yakho eMkhize Ndabezitha. Ngathi ngcono ake iye lapha na koNtshangase, koBiyela, ikiyoqhakaza khona Ndabezitha. Bayede, thina siyoMnguni oqwabo oyeyeyo ophakathwayo. Size lapha sisuke esigodini. Asendingeni. Sibone imbali enhle lapha emagcekeni akho. Sicela ukuthi sithathe siyoyinisela laphana laphana emzini. Bayede. Imihlola. We madoda, njengoba nina nifika la ejadini lakwami nithi nibona imbali, umbuzo wami kunina uthi ngabe le mbali yami eniyifunayo nizoyenzelani na? Ndabezitha. Mkhize. Khabazela kaMavovo. Mina ngiwuNtshangase uBiyela. Anginalutho esandleni. Kepha enhlizweni luningi uthando engiliqukethe. Ngalokho ke ngiqonda ukuthi indodakazi yakho ngizoyinikeza konke okusenhlizweni. Ngiyiphathe kahle kanye nezingane zethu esisobe siphiwe uNkulunkulu njengesipho. Ndabezitha. Nduna yesigodi. Mina nguwumnguni uyeyeye uphakathi wayo. Ngiwuthisha odume kakhulu endaweni yakithi kanye nasemadolobheni. Nginakho konke empilweni. Ngalokho ngichaza ukuthi indodakazi yakho Ngizoyenzela konke ekudingayo ngesikhathi afuna ngaso. Angeke azaswele lutho. Ngalokho ngiyazibophezela Nkosi yesizwe Gcwabe kaMavovo. Hayi. Ngiyanizwa madoda. Niyayibeka imibono yenu. Kodwa wemadoda mina ngizokusho kunini ukuthi isinqumo esiwujuqwa silele entendeni esandla sami. Kepha engizokusho kunini ukuthi isinqumo esiwujuqu silele entendeni yanansi imbali yami eqhakazayo emhlophe. Wayihloma wemanayo awuyinzuzu Wayihloma wemanayo Wenza kahle ndabezitha Wenza kahle ndabezitha Wayihloma wemanayo Wayihloma wemanayo Wenza kahle ndabezitha Wenza kahle ndabezitha Wenza kahle ndabezitha Igama lami nguSanele. Ngihlala khona kuyo le ndawo nguthisha ngapha eMpumelelo High. Uthisha wena. Buhle. Awukhohle labafana bala abanuka intuthu yabo. Mina ngikhona and ngizokuphatha kahle nginakekele. Ngalokho ngichaza ukuthi indodakazi yakho ngizoyenzela konke ekudingayo ngesikhathi afuna ngaso. Angeke azaswelele lutho. Empeleni lana angizile ngokuzovusa imizwa kepha ngize lana ngokuzovusa umuzi kamkhulu ukuthi uNkulunkulu wayidala kabi lento ukuthi unembeza ungakwazi ukuyikhulumela kanye nenhliziyo kepha wasuthumela umlomo ukuthi ukhulume. Anginalutho esandleni. Indodakazi yakho ngizoyinikeza konke okusenhlizweni ngiyiphathe kahle kanye ney'ngane zethu esisobe siphiwe uNkulunkulu njengesipho. Ndabezitha. Angifisi ukuthi uma ufika laphana ufisa wena ufike laphana uye ngebhodo eliconsayo kepha ngifisa ukuthi wena uye ngothando ngoba ndodakazi uthando nenjabulo ikona okuhamba phambili. Wenzani limali namhlanje kupheli uthando lwemali luyashabalala yena ubenzandeli imali. Ay, ubenzandeli imali. Ubenzaneli imali namhlanje kupheli uthando lwemali luyashabalala. Angibona ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka imimpilo yami ngibona ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka imimpilo yami ngangibona ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka imimpilo yami ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka imimpilo yami angibona ngihleka angibona ngihleka. Esikweni lakithi kaZulu. Dudlu ntombi zalabantu zebantwini. Maye Dakhelihle kuhle kwehlabathi zolwandle. Ukumamatheka kwakho kungivusela imizwa eyangenza ngafisa ukwakha ikhaya nawe nomuzi kamkhulu la uyovuka ngiyakutshela naso. Thina sazi ukuthi intombi ishelwa ngesiZulu emfuleni. Lokho sekwenzeka namhlanje madoda siqala ngani? Senadlala oFacebook no-Instagram ukuthola abesimame nisebenzisa imali nobucwebe. Ayisuka le ndaba yenu iyangidina madoda buyelani kunina. Nina senalahla usikompilo ngenhloso yokuphila impilo engcono nesheshayo. Laze lafa elihle kakhulu. Phela omkhulu babelusa belima ukuthola intombi eshona emfuleni. Izinkomo senakhetha ukuzinika abamhlophe kanti manilahla usiko ngempela nizophila nhloboni yempilo. Maye ngisaba. Nani mantombazana namhlanje senagijimelela ukuthenga nobucwebe kunothando nenhlonipho. Labantu sebaxegelwa yisimilo baze bagqoka namabhuluku abapintshayo ngenhloso yokubamba sona lesi esixegayo. Ayisuka lento yenu iyangidina mina. Bantu bakithi kwaZulu mazibuyele emasisweni nihloniphe amasiko akithi koZulu. Vice P uhlupho. Bambalam, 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 ungibelesele ngothando. Thembalam, thembalam.